fundani ukuba weak phambi kwakhe nibe strong phambi kwesitha. Ungabi weak phambi kwesitha bese uba strong phambi kaNkulunkulu. Kanti ukuba weak phambi kaNkulunkulu la uthola khona amandla. Be honest in the presence of God. Ungahide lutho. Because lento esisamadolweni awungiyashumayela manje. Abaphakemeyo abathandazi. Umthandazo wabathobekileyo. Ngoba pride promotes self and focuses on self. But humility promotes God and focuses on God. Ukuthoba kuthi inkosi ngaphandle kwakho angeke ngenze lutho. Ngicela ungenelele simoyeni. Sengiqedile bazasengathakanga. I-humility ithi inkosi ngiyakudinga. Anginayo enye plan ngaphandle kwakho. Asofunda masiya kuNkulunkulu ukuthi uyabona umthandazo wala nomthandazo omunye owenze ekameleni. Uwenze wala kodwa uqinise kakhulu wasekameleni kungekho kulalela. Ngoba nawe wedwa khona ukwazi ukukhuluma namaphutha akho ungabe namahloni. uJesu wathi eseGetsemane, Baba unothando, dlulisa lesitsha. Kodwa hayi yami intando, kodwa yakhe intando. Uthi Luka bakuphakisa. Wavela ingelosi ebuthakathekeni bakhe yamqinisa. Ngoba he was honest. He was humble enough ukuthi akanawo amandla okusiphuza lesitsha. Yasimqinisa babusosibo ingelosi. But yangasremove isitsha. Yamqinisa. Imqinisela ukuthi asiphuze. Ingasiqinisela ukuthi sisuze. Ngoba sometimes emthandazweni siyaqiniswa hayi ngoba kususwe inkinga. Siqinisela ukuthi sihambe zikhona inkinga.